Siyanibingelela nonke babukeli nani balaleli egameni likaJesu Kristu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo, njengokuba kunxusa ubaba wethu osemazulwini ukuba nithathe amabhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu, lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelela kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esezembulile empilweni yakho, wakunika ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni nasebungcweleni ngobufakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cellphone number, no my WhatsApp number, la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele nathi, ukube ngabe lokhu okuzwayo kufundiswa khona, kushunyayezwa khona, kuyafakazelwa yini izwi lenkosi uJesu Kristu. Ku-YouTube uzosetsha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button, ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni ngaso sonke isikhathi lapho zifakwa khona kuhlelo laka-YouTube. Ungakhohlwa nokushirisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi lapho nihlanganyela khona nifakazelana ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba nokuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ngokwemibhalo engcwele, iBhayibheli. So ku-YouTube sharisha ilink nabo bonke abantu baziyo. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigomise amakhanda sikhuleke. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Bazalwane nani balaleli, yamukelani umfundisi uMhlengizoli ozobe sihola ngesifundiso sanamhlanje. Umoya Ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe, uKristu Jesu yena oyisisekelo sokukholwa kwethu. Sheshisani nithatha amabhayibheli sihambisane ngokungcwele. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi Jesu Kristu. Silokhu sifule bona ubufakazi ngayo babsiyele. Silokhu sifule ngayo imbhalo ubufakazi ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, nguye umbhabhatiso. Egameni likaJesu Kristu uMninimandla onke. Alikho elinye igama esilinikiwe esingasindiswa ngalo ngaphandle kwegama lenkosi uJesu. Yena owasifelayo ukuze asikhombise indlela yokuphila, oweza kuthina ukuba azosisiza sinqobe isitha sethu uSathane. uSathane ukufa bazalwane. Bekuthiwa uJesu unqobe bani? uSathane unqobe ukufa, ukuba ukufa ukwazana nesono. Umuntu olahliwe ongenandawo ongekaphinda athole ukuthula nokuphila uSathane. So ithi le ncwadi ungifundela incwadi yamaHebheru Isahluko 4 kusukela kuverse 1
Simbonga nje uNkulunkulu bazalwane, sike sanyamalala besisempini enzima, impi yokuthi uchithwe lo msebenzi esubizelwe. Kepha ke uJesu ongadlulwa lutho, glory to God. Umsebenzi wakhe uma umisile uthi thina uma sibekezela kuze kube sekufeni, noma ngabe usathane uphosane endleleni, uthi nje uma libekezela kuze kube sekugcineni siyatsindiswa. Simi ngoba uJesu usinike ithemba ngembhalo ukuthi imbhalo isimise kuzona zonke izigameko esingahlangabezana nazo endleleni, kepha uJesu uyasimisa ngokuba yena akahlulwa lutho. Ngakho-ke namanje siyambonga uNkulunkulu ngokuba yena akahlulwa lutho. Kungenzeka konke kuthi sekwenzakalile, kepha uJesu umile, yena akahlulwa lutho. So simnje umusa, siyaphila nje umusa, sisindisiwe umusa. Akukho esizenzela kona nokwenzeka ngamandla ethu nokuqonda kwethu. Konke ukuphumelela ungabe kuyenzeka kuzona zonke izigameko esidlula kuzona uJesu. uJesu nje kuphela, akukho kunye. Awufundele Incwadi kumaHebheru isahluko sesine ivesi lokuqala. Ngakho-ke masesabe ukuba kuthi sekukhona isithembiso sokungena ekuphumuleni kwakhe. naku ukuphumula. Abantwana baka-Israyeli bakhishwa ezweni lokugcina eGibhithe. Ubasa ehlane. Usekhulumile no-Abraham lo mhlaba lo waseKhanani owakho, isizukulwane sakho ngiyokusandisa sibe ngangezinkanyezi zezulu, njengezihlabathi zolwandle. Athi kepha kufanele babe izigqila, bahlushwe, babe ngaphansi kwencindezelo iminyaka engama400. Bese-ke ngifike mina ngizobakhulula ngamandla ami, ngesandla sami, ngezibonakaliso zami, ukuze bangazi mina ngedwa, bangesabe, bangikhonze. Isona sizathu sokuthi azobalanda. Ufuna ukuthi azobabonisa yena ukuthi ukhona. Mina ngithi ukhona manje, ngisho njalo ngithi ukhona. Yena ukhona. Glory to God. Amandla akhe awalinganiswa nawomuntu. Uthi uFaro ngimphakamisile ngamyeka ukuze ngimenze isibonelo ezweni lonke kudunyiswe igama lami. Ingakho ngimyekile wakhukhumala uFaro ukuze egcineni ngizibonakalise ngaye. Uzobakhipha abantwana baka-Israyeli ngesandla sikaMose, njengoba ebakhipha nje ebalethe ehlane kulezwe lesethembiso abathembise lona, ukuthi ngenxa yokungakholwa kwabanye babo bese abajikelezise ihlale ukuze kusale yonke insila yabantu benkani, bese kuthathwa labo abazozwa bahanjiswe bayiswe ezweni lesethembiso. Bayafinyelela-ke ezweni lesethembiso, bese befikile ezweni lesethembiso bahlale. uMoses okhulumile ngencwadi kaDuteronomy eseveza kusukela kuverse 12, lapho usaprofeta uthi uNkulunkulu babhalele le ngoma Moses, babhalele le ngoma ukuthi laba bazomhlubuka. Usethi-ke uMoses lapha kwincwadi yeDuteronomy 32 kusukela kuverse 12 no 13, wamkhwelisa ezindaweni eziphakemeyo zomhlaba, wayesemthatha emphakamisa,
wadla izithelo zamasimu. Wadla izithelo zamasimu. Wamuncisa izinyosi edwaleni. Yebo, uthini lokhu? Kusho uNkulunkulu wenza isifanekiso sokuthi lo muntu udle izinto zaphezulu. Wadla izithelo zamasimu. Wayesemncelisa uthi kuphi na edwaleni, bali idwala elafudalayo. Namafutha eweni lentsengetsha. Yebo. Namaganga ezinkomo. Nobisi lwezimvu. Namafutha amawungu. Nezinqama zohlobo lwaseBhashani. Nezimbuzi. Namanoni omongo kakolweni. Egazini lezithelo zombili waphuza iwayini. uJeshuruni nayo indaba usemtshela uNkulunkulu ukuthi lo muntu usedle konke wathola konke. Usethe nje uJeshuruni manje wayesekhuluphana nje esekhuluphele wayesekhaba usukhuluphele uzimukile manje usuze wachathama wayesemshiya uNkulunkulu uthena selapha konke ovela uNkulunkulu wayesekhidwa lakhe ibambe lapho ithi mina uNkulunkulu ubenzele izwe lesethembiso mase bafika khona nayo incwadi isiyaveza ukuthi bazokwenzana nangempela bafike bahlubuke uNkulunkulu walidelela idwala lensindiso yakhe. So lele livezayo ukuthi uNkulunkulu uthembakele bekhuluma ngezwe lokuphumula eloqala leli izwe lokuphumula iJerusalema bathi uthi manje khona elisha iJerusalema leli bahlulekile kulona ubathathile wabasa kuphi ezwe lokuphumula wabayophumula wathi manje nizofike nidle izwe ngeke nitshale nizofike nithole yonke into seyilungiselwe nini ezindaba bese thina emva kwalokho yona le ncwadi yamaHebheru ngoba incwadi kaMahebheru isahluko sesine ebisoqala ngiveza nje yaveza yazi ngiveza ina ngiveza le ndaba yokungena ekuphumuleni ekungcweleni lezwe laseJerusalema ngesivumelwano sika-Abraham bekufanele kube yizwe lokungcwele ngoba uNkulunkulu ubenze isivumelwano ukuthi abantwana bakhe abangcwele bayophila kulo. Kepha njengoba lithi-ke uthe esekhuluphele uJashuru wayesekhaba wayesefulathela uNkulunkulu. So bahluleka abantu kwiJerusalema lokuqala. Sekuthiwa manje sibheke elisha singena kanjani ekuphumuleni okusha manje sekuzovela-ke ngencwadi la. Ngakho-ke masesabe ukuba kuthi sekukhona isithembiso sokungena ekuphumuleni kwakhe. Manje sekukhona isithembiso-ke sokungena ekuphumuleni kwakhe. Kungabikho noyedwa kini obonakala esele emuva. Bese kuthiwa kungabikho noyedwa kini obonakala esele emuva. Ibambe laphaya oDashani basala ngenxa yokuthi abakholwanga abaningi bakhomplena bakhonona basala. Manje lithi iBhayibheli makungafezeki lokhu kuthina okwenzeka yangizwa ngithini lokhu okwenzeka kubona ngoba yini lento efuna ukuveza bazalwane iTestament elidala isibonelo kepha kuyisithunzi. uNkulunkulu akakofiki ngegama lakhe lithi Jesu ngendodana yakhe ekuthiwa Jesu Kristu. Kepha njengoba eletha umthetho ngoMose ubonakala ngensika yefu nensika yomlilo ebusuku isithunzi ukuthi manje angakafiki manje ukuzolikhulula ekufeni. Kepha ukuze ngimgcinise indlela yokuniphephisa ngaphansi kwami ngimnika nami umthetho ungawonile ngizobeka abapristi abazokwazi ukuthi balenze imhlatshelo. Uyibona abazoma endaweni yokungcwele nina nizoma lapha kude nizoletha izilwane ezikhombisa ukuthi onebezabeli bayazisola ukuba kule ndawo yokungcwele engeke nifinyelele kuyona yokuphumula isihlalo somusa.
nabantu besono anazi lutho njengamanje. Uningi kumele nifunde, kepha ngeke nifunde manje ngoba anikakulungile. Kusamele kugcwaliseke izinto eziningi ngaphambi kokuba nginikhulule. Ukuba konke ngaphansi kwelanga nangesiprofetho kunesikhathi sakho. Akwenzeki ngokuthanda kukaMhlengi. Kepha uNkulunkulu uthi-ke kunesikhathi sakho esibekiweyo. Ngakho-ke uma ekhuluma ngokuphumula, ukhuluma ngokuthi kunento esikhishwayo kuyona. Okusho ukuthi lo mthetho wenyama siyakhishwa. Lokuba isigqila ngaphansi komthetho siyakhishwa. Sizoba manje abantu abaphumulayo. Sizophumula kanjani? Kungekho umuntu osikhombisa ukuthi siphumula kanjani. Besingeke. Bekufanele kulethwe umuntu ozokwazi ukuthini asikhombise ukuthi ngeke kanjani ephumuleni. Nangoba uNkulunkulu esethi-ke ngiyeza, ngiza ngendodana yami uKristu igama layo, umsindisi uJesu igama lakhe, Immanuel igama lakhe. Uyena uzakusindisa abantu. Uyena ozothi ubaba wangunaphakade. Uyena ozothi umhlengi wabantu. Uyafika kuJesu uthi-ke njengokuba ngise ngawo umqulu wencwadi ukuthi-ke ngizokwenza intando kaBaba. UBaba ungigcobile. So mina ngizokhombisa amandla kaBaba aphila kimi. Bese emva kwalokho nginqobe lento ehlula abantu. Bese-ke bonke abantu abafuna ukungena ekuphumuleni beze ngami. Athi uJesu-ke mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akekho ozoza kuBaba ngaphandle kwami. Oh, okay. Into besidinga indlela esisa kuBaba neqiniso lakhe elingukuphila elinguJesu. Sasesithola indlela kaJesu. Ingakho athi kubafundi bakhe kumele indodana yomuntu inikelwe kubapristi nakubafarisi, bayihluphe, bayishaye, bayibulale. Bese-ke ngosuku lwesithathu iyavuka. Bese beyithatha beyibethele esiphambanweni esikhala esithi Eli lama sabachthani. Okusho ukuthi baba wami umshiyelani na. Kepha manje uBaba uyakhazimulisa indodana ngokuba uJesu usho lento egcwalisa umbhalo ngokusho komprofethi uDavide ethi baba wami umshiyelani na. Nangoba uJesu esevuka ekufeni manje ngosuku lwesithathu, useza kubafundi bakhe usiyabavezela ukuthi nakho bengikhulumile ngisenani ukuthi bekumele ngihlushwe ngife ngosuku lwesithathu ngivuke. Bese kuthi nina ngobufakazi eninabo nihambe nezizweni zonke niyashumayela egameni lami Jesu Kristu. Kepha ngaphambi kokuba nina nikwazi ukuyoshumayela ezizweni zonke, kumele nilinde ngokuba lokho engikuthembisile kini isithembiso sikaBaba umduduzo umoya ingcwele kumele ligcwaliswe ngaye, ukuze-ke nizokwazi ukuthi nambuleleke konke. Bese lithi iBhayibheli wayesehlela nabo izinsuku eziwu-40 ebavula nje uqondo. Bathi sebeqedile basebemkhapha uJesu wabasa eBhethani. Fika eBhethani uJesu wayesebabusisa wafuna izandla, wayesehlangabezwa yifu. Wakhuphukela kuphi? Endaweni yokuphumula. Glory to God. uJesu wayendaweni yakhe yokuphumula. Lithi iBhayibheli nathi masingasilaleli-ke silibale. Iningi incwadi yamaHebheru. Come on. Verse 2. Ngokuba phela nathi sashunyayezwa ivangeli njengabo. Yebo. Kepha izwi abalizwayo alibasizanga bona. Lokhu wait. Khuluma ngoBaba. Sashunyayezwa nathi njengabo abasehlane. Kepha bona izwi
Angizothini? Indaba inani inezwi. Ingakho iBhayibheli lithi namhlanje uma nilizwe izwi lakhe lingaqinisi inhliziyo zenu. Ngokuba nasehlani abambonanga yena. Wayefika ngequlu lefu entabeni nomlilo. Lakhuluma izwi. Bangabona umfanekiso ngesakhiwo bezwe izwi. Efuna nje ukukhuluma nabo badwala ukwesaba. Kepha sebezwile bathi Moses makube ngumuntu okhuluma naye ngoba thina siyasaba sabufa. Kepha khona uMoses esekhuluma nabo esebafundisa. Baba khona abahlubukayo. Baba ngamaphikankani. Baba wontamo olukhulu. Bese lithi iBhayibheli basale hlala ngokuba izwi iyona into ebalulekile. Ayikho into ongathi uyayikholwa ungumzalwane ekubeni ukholozela izwi. Ayikho into ongathi uyikhonza noma uyibizela uJesu ube uqinisa intamo yakho ibe likhulu. Ube wenza inhliziyo yakho ibe likhulu ngokuba sisindiswa njengoba lithi iBhayibheli nabo bashunyayelwa izwi. Nathi sashunyayelwa izwi. Kepha bona abaningi babo bakholwa. Qhubeka. Ngokuba phela nathi sashunyayezwa ivangeli njengabo. Kepha izwi abalizwayo alibasizanga bona lokhu lingahlangananga nabezwayo ngokukholwa. Yebo, ukuzwa ngokukholwa. Ngokuba siyangena ekuphumuleni thina. Singena kuphi? Ekuphumuleni thina. Siyaphunyuzwa esonweni esikholwayo. Yebo. Njengokusho kwakhe ukuthi kanjalo ngafunga ekuthukutheleni kwami. Yebo. Ngathi abayikungena ekuphumuleni kwami. Abantu abangakholwa, abantu abangezwa, ngeke bangene ekungcweleni, enkazimulweni, ekuphumuleni, ekubusweni, ezulwini. Ngeke bangene. Qhubeka. Nakuba imisebenzi yayenziwa kwasekusekeleni kwezwe. Noma imisebenzi yenziwa kusukela ekusekelweni kwezwe. Ngokuba ushilo endaweni ethile ngosuku lwesikhombisa ukuthi uNkulunkulu waphumula ngosuku lwesikhombisa emisebenzini yakhe yonke. Wayenza yonke imisebenzi yakhe usuku eziyisithupha ngosuku lwesikhombisa waphumula. Uthi-ke nathi sifanele ukuthi sisebenze kufika isikhathi sani sokuphumula. Bese ithini? Angisho-ke lo mgqibelo kusukela ngoMsombuluko kuyoshaya ngoLwesihlanu noma umgqibelo uthi-ke ukhuluma ngokwenyama. Umsebenzi sekumele singene ekungcweleni. uNkulunkulu akuthi isabatha walingcwelisa. So nathi ufuna singene kuphi? Ekungcweleni. So manje alisekho isabatha lokusophumula ngalo kuphela ngoba sayigcina isabatha. Isabatha esigcinayo ukuphila ini? Ukungcwele. uJesu uyasebenza ngesabatha ethi kepha kufanele senze imisebenzi enjani? Emihle. Uthi yona inkosi yesabatha ngoba waliphula isabatha wenza imisebenzi emihle waligcwalisa. Nathi-ke sesiphila kuphi? Uma sesingena ekungcweleni siphila esabatheni. Uma singena kuphi? Ekungcweleni. Nakule ndawo uthi abayikungena ekuphumuleni kwami. Yebo. Ngakho-ke lokhu kusasele ukuba abanye bangene kukho. Nalabo abashunyayezwa. Indaba inabantu abazongena ekuphumuleni, abantu abezwe izwi bakholwe. Nalabo abashunyayezwa ukuqala ivangeli bengangenanga ngokungalaleli. Bengangenanga ngenxa yokungezwa. Uyanquma futhi usuku oluthile oluthiwa namuhla. Uthi-ke namuhla. Esho ngoDavide. Bekhuluma uDavide emva kwesikhathi esingaka. Njengokushiwo kuqala ukuthi namuhla uma nilizwa izwi lakhe. Namhlanje njengoba ngikhuluma nawe, uma uzwa izwi likaNkulunkulu bambe lapho ungaganqwa njalo. Namhlanje uma inhliziyo yakho besigcwele umona
Lithi iBhayibheli namhlanje uma ulizwe izwi lakhe. Ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu. Namhlanje uma uSathane uma ubese kuyisele ebufebeni uma ulizwe izwi lakhe namhlanje. Ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu. Namhlanje uma uSathane bese kuyisele kube isidakwa nomthakathi nesiphingi nombulali nokuba isela nokuba umuntu ongumqambemanga. Uma ulizwe izwi lakhe likuyisele endleleni. Ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu. Ngokuba uma uJoshua wayebaphumuzile, wayengayi ukukhuluma emva kwalokho ngolunye usuku. Ubaphuza ngoJoshua. Akisho uMoses uyasala ngale kweJordani. Bese kuthiwa akathathe uJoshua agcobe yena. uJoshua uyena manje osenikwe amandla ukuthi awelise labantu abasebuphi ezweni lokuphumula. uJoshua kuphela okwazi ukuthi awelise labantu. Engesiyo uJesu, kepha igama lakhe uma ulandela isithi uJoshua naye uyafana noJesu igama la. So le gama linikiwe unikele ukuthi naye asebenze umsebenzi wokungenisa abantu ekuphumuleni. Kepha engesiyo uJesu. Ngokuba uma uJoshua wayebaphumuzile, wayengayi ukukhuluma emva kwalokho ngolunye usuku. Ngakho-ke usabasalele abantu bakaNkulunkulu ukuphumula kwesabatha. Yebo. Ngokuba ongenile ekuphumuleni kwakhe. Lo ongenile ekuphumuleni kukaJesu, yena uphumula emisebenzini yakhe njengoNkulunkulu kweyakhe. Use uNkulunkulu asebenza imisebenzi yasemhlabeni yokwakha umhlaba ophumula. Nawe uzophunyuzwa kule misebenzi le yasemhlabeni engafunwayo uNkulunkulu ke manje. Ngoba abantu bazweke imisebenzi yabo, kwakhona isikhohlakala abafundisi ezihambe ziyekisa abantu imisebenzi, ziyekisa abantu ukufunda. Lithi-ke kumele abantu kumele bahlale balinde uJesu bangasasebenza badabule izitifiketi. Isikhohlakala lezo. Basebenzela uJesu labo, basebenzela uSathane, babuka uSathane. Nabantu abathi abantu abayeke ukusebenza uyolifuya libe imkhovu kwakhe, imkhovu yakhe. Uthwele ngani? Njengoba eqoqela kwakhe nisebenzela yena, uhleli uyibhoza. Abantu besifazane kwakuthiwa bayakhona nabafowethu nomama bayeka badayisa imizi yabo, badayisa zonke into abantu bayohlala emzini womuntu. Bayekisa imfundiso yeBhayibheli. Abanye ababeli bangcwele beshukule emakhanda sebeyaluka. Abantu ababedivozile, abantu ababeshadile bashiya amadoda abo hamba ukuthatha amanye amadoda. Inkanuko leyo. Inkanuko leso. Isono leso. Ngaphansi kwalomfundiso wamanga sizoyambula yonke lento le uSathane ayifakayo kubantu. Engesiye kaNkulunkulu. Ukuganana makuhlonishwe yibo bonke. Lithi izwi kaNkulunkulu ukuganana kufanele kuhlonishwe. Umbhede ungabi nasisihla. Umbhede ungangcoliswa. Ngokuba izifebe neziphingi. Ngokuba nabantu abashadile abashiye umbhede yabo bayingcolisa. Nabantu abangashadile abagcwele embhedeni yobufebe. uNkulunkulu uyakuzahlulela. uNkulunkulu uzakwahlulela bonke abantu abangafuni ukwenza intando yakhe. Bayakholwa. Yonke ebuhlungu le ukuthi sithi siyakholwa kepha bese kufinyelela ekutheni senze izwi. Siyaqala manje sizibike lokhu nalokhu. Buyela-ke ngiyancwadi. Ngakho-ke masikhuthalele ukungena kulokhu kuphumula. Manje masikhuthalele-ke ukungcwele manje. Siphile impilo efunwa uJesu. Ukuze kungawi muntu ngaleso siboniso sokungalaleli. Ukuze njengoba bawa abantu kulesi samanje kungawi muntu. Ezindaba qhubeka. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile. Ngokuba lezwi esishimezwa ngalo liphilile, linamandla, futhi linamandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisika hlangothi zombili. Lezwi leli lizokwakha liphefumulo emfile. uSathane unenza nibe ngabantu abawumuntu amakhulu, nilwisane nokulungwa likaNkulunkulu.
abantu ababi namamuslim, abantu ababi noshembe, abantu ababi nezinye izinkolo, obheka abantu abaningi bahlezi benza ukuhlekisa ngoJesu. IBhayibheli uNkulunkulu akahlekwa, akadelelwa ukuba lokhu okutshalayo uzakuvuna. Yebo kwamanje kubukeka kumnandi, kujabulisa emehlweni abantu, bezibona belesomandla, bethandwa ngabantu. Ukuba konke esikwenzayo sikwenzelwa ukusatshwa nokuthandwa ngabantu. Sikhohlwe ukuthi udumo luvela kuye uJesu, futhi luphinda kuye. Ulwakhe kuphela, akalisherishi namuntu ulwakhe udumo. Maningi. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile, linamandla. Yebo. Libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili. Lihlaba kuze kwahlukaniswe. Lihlaba lahlukanise umphefumulo nomoya namalunga nomkhatsha. Lahlulela imicabango. Lahlulela lezinto mina ngeke ngizibone. Nepha izwi lona likaNkulunkulu liprofetha imidlinzo emibi Nesizilo. liprofetha izizinto zenhliziyo. Futhi akukho nto edaliweyo. Lithi iBhayibheli ke akhona yodwa into edaliweyo engabonakali engasitheka phambi kuNkulunkulu. Yonke into kaNkulunkulu isobala. Kepha konke kwambuliwe kusobala. Yabona izwi loNkulunkulu ngamnyama liyakhanyisa. Ayizho lonto le. Ubheka ngokwenyama ngisho ngokamoya. Ayizho lonto le. Lishaya izinto ezigcwele inhliziyo yakho lizikhiphele ngaphandle. Ubona umuntu ehayize phalaza, uphalaza imimoya. Esitshela ukuthi ubethakatha, esitshela ukuthi ubephuza, esitshela ukuthi ubeshade nendoda yesibili, esitshela ukuthi ubephikile, esitshela ukuthi ubedayisa ngomzimba. Ekhumula izinto zobudala ngokuba selifikile izwi ebumnyameni nakhanya. Kepha konke kwambuliwe Konke kusobala. kwambuliwe kusobala. Emehlweni akhe. Kuphi? Emehlweni akhe. Emehlweni akhe. Siyakuzilanda. Emehlweni akhe lowo welithi-ke iBhayibheli wonke amadolo ayoguqa phambi kwakhe. Wonke amadolo ayoguqa phambi kwakhe. Eyizho lonto le, omncane omdala, isilenda, okhulupheleyo, umpofu, omnyama, onezinwele ezinde ezimfishane, ezixhunyiwe, olukileyo, ogundileyo, one-makeup, ongena-makeup, onomqhele ekhanda, ukhosi, ulowo dakwa azazikhamele. Noma ngabe une-plastic surgery, noma ngabe ufuna abantu bakhonza wena ngisho ushembe nokhokho wakho, nabo bonke abantu abazitshela ukuthi-ke bahonkulunkulu emhlabeni isho inyanga yakho ugobela wakho nesangoma sakho. Bonke tozilanda kuJesu glory to God ngokuba uyena kuphela ongokufa. Hallelujah. Hallelujah. Ngakho-ke lokhu sinompristi omkhulu kakhulu Yebo. odabulile amazulu. Usejabule ngisho amazulu. uJesu. Ubani? uJesu. Umpristi omkhulu. Indodana Abalamhlabeni ngaphansi kwemadodana ka-Aaron. Nosibani uNosuzana. Wakela u-Aaron. Levi. Bonke laba zange bajabule amazulu njengoJesu. Babehlula ukungena laphaya i-altare ngale kwelutuzana kweveyili le ebeyisiheqo lesi kuthiwa indawo yokungcwele engcwele. Kepha lokhu uKristu esefikile engumpristi omkhulu wezinto ezinhle ezizayo, wadabula ithabernacle. Yebo. Elikhulu nelipheleleyo kunalelo elingenziwanga ngezandla. Lelo lenziwa izandla ngaphansi komyalelo kaMose, uJesu lelo engangena phume ngalo. Kepha manje alibalulekile le. Ukhuluma ngaleli-ke manje elikhulu ngalo lonke umfanekiso waleli uJesu angene kulona. Lapho kuthiwa sithi ikuphi isekuphumuleni. Ngizothetha ilekho la uJesu ekhona. Isekuphumuleni. Ngizothetha banika incwadi yesayisa ukuthi 38. Bengifuna ukuveza indaba yokuphumula. La emhlabeni lethabernacle esikulona lesikashana. Sinethabernacle lesethembiso
Lapho uJesu ahleli khona enkazimulweni. Lana nje hayi cha okwesikajana. So ungalinge ukhukhumale ngenyama, ungalinge ukhukhumale ngomswenko, ungalinge ukhukhumale ngemali. Konke lokho lithi iBhayibheli okwesikashana kuyize leze. Ngafika nginqulu. Ngiyothi bese ngihamba futhi emhlabeni ngiyohamba nginqulu ukuba ngifike ngiyize. Akukho lokhodwe engiyohamba nako ngethuneni. Umzimba wami uyosala emathuneni mangifa ubole. Umphefumulo wami kufanele uphinde umniniwe. Uma umphefumulo wami ungazange umjumisa umniniwe emhlabeni, awunandawo ezulwini. Uyakholwa ukholwa lokho engikushoyo, kumini nje kunjalo futhi ngekuguquke kubakela ngithi yizwi. Ngalokho zibopheni izinkalo zengqondo yenu, nizithile, nethembe ngokupheleleyo umusa enizakuwabelwa ekwambulweni kukaJesu Kristu. Njengabantwana abalalelayo, ningalingisi izinkanuko zakuqala ekungazini kwenu, kodwa njengowanibizayo engcwele, manibe ngcwele nani ekuhambeni konke. Masibe ngcwele ukuba yena ungcwele. Uthi-ke ekuhambeni kwethu, ekuhambeni kwethu konke asisebenzele ukungcwele. Akusho ukuthi-ke bese uphila ungcwele ngeke uze uphume endleleni, kepha kuthiwa sinommeli wethu okuyena okwaziyo ukuthi uma sona sicela into ethelelo asithethelele noma acela indlela yokuthi sithethelele. Manje-ke singawuthathi kancane nomusa. Phendukani, Lithi iBhayibheli noma ngabe sowone kangakanani uyakubiza, akakhethi ubuso bomuntu, akakhethi izono. Uthi noma ngabe zibovu njengobubende, uthi noma ngabe zingakanani, futhi uyakuzigenza zibe mhlophe njengedwa. Uyakuzenza zibe mhlophe qhwa njengoboya bezimvu. Ngakho-ke phenduka. yiloyo naloyo abhaphathizwe Yilowo nalowo ophendukayo kufanele abhaphathiswe. egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelwa kwezoluzelo. Khona niyakwamukeliswa Isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wayesefakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini. Sisindiseni kulesi sizukulwane. Sisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Ngakho abalamukelayo izwi lakhe babhaphathizwa. Ngakho bonke abamukela ivangeli kufanele nabo benze njengalaba ababhaphathiswa, ngoba sebezwe izwi bakholwa basindiswa, bavuma izolo zabo, bekholwa ngezinhliziyo zabo. Lase lithi iBhayibheli base bengena emanzini babhaphathiswa egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethela kwezono khona bayokwamukeliswa khona. Akusho uma ubhaphathiswa wamukeliswa uMoya Oyingcwele cha. Khona nokwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. Ngoba khona abantu abaningi bebhaphathiswa manje sebenoMoya Oyingcwele cha. Lithi phendukani yilowo nalo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Khona uhambo loJesu uzakugcwalisa ngoMoya Oyingcwele. uJesu Kristu uyinkosi. Bonke abantu abafuna ukubhaphathizwa sisamile. uNkulunkulu uzoyenza indlela. Sithintele imininingwane eniyibonayo kwi-screen noma uyizwile ngesikhathi iqala inkonzo. uNkulunkulu uzokuyenza indlela sifinyelele kuwe. uJesu Kristu uthembakele. uJesu Kristu uyinkosi. Yena yedwa akadlulwa lutho. Namanje siyamcela ukuba senzele indlela. Size sifinyelele nina nonke. Nina nifisa ukuthi nibe nathi ngokomoya, nangokuthi nisibone ngokwenyama. uNkulunkulu emuhle asenzele ukuze sizophinde sibonane uNkulunkulu emuhle ngesonto ekuseni. Jesu Kristu uyinkosi. Baba uNkulunkulu namandla egameni likaJesu Kristu siyakubonga ngelimandla onke. Siyakubonga ngoNyama kaJuda. Siyakubonga uNkulunkulu ukuphila ngegama lakhe eliphakeme. Siyazithoba phambi kwakho uNkulunkulu ukuba wena uthembekile. Sicela Baba uNkulunkulu namandla ukuba ungenelele yona yonke imisebenzi yethu emihle esiyenzayo egameni lakho. Siyacela uNkulunkulu bonke abantu abafuna ukungena emanzini ubenzele umusa. Nabo bonke abaphendukayo uNkulunkulu ubenzele umusa. Lihambe ivangeli lakho uNkulunkulu lifinyelele ezindaweni zonke lapho uNkulunkulu umisile khona. Siyacela Moya Oyingcwele usisize, usiphe amandla ukunqoba lesibindi sokuthi sikhulume ivangeli, sishumayele ngokuzithoba nangokuzinikela nangesibindi. Siphile ngalo uNkulunkulu, singabi ngabantu abakhulumayo bakithi, kepha sikholwe senze uNkulunkulu konke ngegama lenkosi uJesu Kristu uNkulunkulu onke, ukuze mebuya uNkulunkulu
singasilaleli embusweni, kepha sisindiswe sihlangabezane nenkosi njengoba ithembisile embhalweni ngegama lenkosi uJesu Kristu uNini amandla onke kuze kube phakade. Amen.